Lam leli phendi madam. Letha la ngibone ngisho size. La madam. Kahle mina ngifaka ukuthi size 28. Athi ngibona. Yeah, 28 lo. Sorry, Bhuti. Umuntu ocuphe alarm yavuka phela Nkosi yami. Hayibo. Umzozo phela ngale. Kunini phela manje sekufana nokuthi leli alarm ulicuphele thina sobabili. Selivusa nami phela manje. Mina ngiyindawo. Kuzomela wenza ukukodwa. Uzovala alarm. Angeke, kumele uye emsebenzini phela. Uzokusakha njani? Uyabona-ke usuqalile-ke manje yabo ngoba usuthi uzokusakha kanjani usuke ufuna ukwenza lama plan akho usufuna ukuletha labo nokuloyi bakho oyi masithole ngizoyaka emsebenzini ngicela ungivukele uye emsebenzini hawu ngeke ngiyalingwa phela mina ngizoya emsebenzini hawu ibongoneni ngempela usulate vele ngicela uvukeke emsebenzini la ngidinga uyakhona Sihamba isikhathi sokuma. Uzovuka ngomsebenzini. Vuka. Ungabisakhuluma konke lokho uzokuchaza vele khona. Vuka. Ngicela uvuke Nkosi yami kade leli alarm likhala. Kade likhala ulate vele kwamanje. Ngicela ungivulele. Ewe Nhlisi. Wemnumzane, awusho. Kanti wena usunesibhamu. Uma kuphela mangicasukile, ngileda ihlale phakathi kwethu. Kanjani ngoba phela no medium naye usibonile. Umiyeke lo uyasazi. Nomunye nje umngane wethu ngimazile. Nomunye umngane wakho uyasazi. Ungathini uma ngathiwa loyo mngane loyo? Nawe unomunye naye osaziyo. Okwakhe lo kodwa phela mina ngifuna. Nomzane mana phela noma unginika ilungelo nami kube khona oyedwa engimtshelayo. Ngicela ngizama. Hayi bo ngiyalinga. Ubheka uze useyahlanya yini? Kasongo ye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Hayibo, hayi mama, hayibo. Hlala phansi. Yoneni indlebe manje uma ngithi mina njengoba esebenza. Ayizwa nje le ndlela yakho ayizwa. Kwenze njani? Ubheka uze ngicela uchazele mina. Kwenzakalani ngawe? Kwenzakalani ngihleli lana ngilalele wena ngidonsa ngendlela. Uphumela uyaphi? Angisho ukuthi uhambe emsebenzini. Ngiyasebenza njena ngaphandle nomthomo mama. Hayi bo mina nginoguiding boy oyedwa la ekhaya. Ufuna ini egcekeni wena ususebenza egcekeni usukela nini? Ngidideka ngamanje ngoba ngiphumela endlini ngafica lo ngithomo esebenza egcekeni ngase nami ngiyasebenza ngoba phela umsebenzi kuba umsebenzi into eyodwa. Nani la ukumsize khona? Ngoba mina ngithe wena vuka uhambe emsebenzini ngivuswa i-alarm lakho ekseni. Bengisebenza. Yabo nje ayiphele amaphekisana ngicela uhambe ugeza uhambe emsebenzini. Hamba uye emsebenzini ukuthi yini ufike ngalesikhathi uzofika uchazele bona. Ngeke phela. Usethe ngiyogeza na? Emsebenzini. Bafazi. Beswenda lincane ukhuzwayo. Amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Madam, Lumusheshe phela mina ngisafuna ukwageza mina. Angitshele kahle ke. Ngitshele nje kahle ngifuna ukwazi futhi ube umqindela manga. Ngcono ngoba ungazi kahle. Yini le xaxa lobheki? Hayi wena madam. Ayikho into ebesixoxa lapha. Besisebenza lapha besimereka. Ngithanda ngoba uyangazi nje angisizo nje sililini nhlobo angaze futhi ngibe yisu. Awu. Madam,
Nawubonile nje ukuthi lapha mina nomnumzane besithi saqala relationship yethu safuna ukuvutha ibhene wafika na wenza njani wayideprisa aba se-ICU singakokwazani ngisho kangcono. Hayi whatever kodwa yena ngiyambona usengena egiyeni manje useqoba nesikhulu. Manje awutshele mina madam wena yakho leyo fenti. Yabona-ke ayikho into engimla ayikho into engigcina njengaleyo ayikho into enginyanisa njengaleyo. Lalela-ke uzongisiza la Thomi cela ungibekele nje phansi lezi zinto oyiphethe uhambe uyongishisela lesi silingo Singayephi singaphi? Usuyazenzela phela manje usuke wamnothisa kodwa lokho ukuthi ngathi usuyachanaza Ngathini phela madam? Ungasali ngisho uyezwa na kungasali ngisho ngicela nje ungishisele ushise ngingaboni-ke nje wasevela isiqoqoqoqo usugqokile lelo tshela. Becky? Amen, amen, hallelujah, amen, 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 Mama. Baby. Mama. Mthatha ninayitika la mfana. Siyayitika mfana ukhuluma ngani manje? Yabo mfakazi. Hayibo